Bizi kanje ungibiza ngomedala. Kodwa sisinofundo ubaba Dlamini nje angathanda sikubize kanjalo. Ungibiza kanjalo uma ukhona yena ke. Okay. Usibizeleni nginalilanga lonke. Uxolo. Bengifuna ukunazisa nje ukuthi ngizopheka isapha for umndeni wonke. So ningakhululeka. Kavela madam. Ayibo sisinomfundo. Yazi siyabonga ukuthi sisinomfundo vele besithina nje le free kids. Ngitshela umadam ngalokho. Uphetheni? Ngizomtshela. Ngitshelwa ukuthini? Umadam omncane. Uthi ufuna ukusinikeza ibreak yomsebenzi wethu yakusihla namhlanje. Ngoba? Ngicabanga ukuphela umndeni isapha. Okay. Pho bani okunika imvumo ukuthi banike ibreak? Lalelani-ke ngizondinga later. Sakho umuntu uzothatha ibreak. Uzobadingelana? Ibo! Hey bo, Mfundo. Sekufanele ngichazele wena mina. Okay, guys. Ngicela niphindele emsebenzini. Okay, madam. Thank you very much.